ngazalelwa khona ngakhulela khona 12 years of my life wonke nguspende khona ngizalwa mama Machiliza nobaba Khumalo vele kuphela amazwi makumele ngichaze ukuthi bona bawobani so but I'm coming from a very humble like background, you know, not kuphela ngendlela yempilo besiphila, but also my parents are very humble two human beings abakhule bekhulela esontweni mhlawumbe uma wami kakhulu obviously uyayazi ke kaMandla umuntu wesifazane wagcina nobaba mengena empilweni yakhe wagcina naye ingena enkonzweni ubaba kaMa umongameli wase ZK so nobaba wagcina joina khona gcina ubaba sewumfundisi mama mfundisi you know, so i-background yami nje ekhaya injalo umntwana oBhabli sikhula siwu-3 at a time like I said ukuthi ubaba mafika ngekholwa so there were children ezinye ezingazalwanga uma wami so siwu-5 in total with my sister or late Sibongile. May her soul rest in peace. So that is me. Ngihambe iy'kole zasemakhaya Findelinbeck Farm School, hamba izinyawo miles and miles every day. Ngisane trauma namanje and I feel ukuthi ngahlukumezeka kodwa indirect. But we thank God because kusifundisile izinto eziningi, you know, endurance ukuthi impilo akuhlezi yonke into iza kalula siqale from a very young age. So that is actually me. I uNkulunkulu ukhonile ukusenza siphile ezimweni ezi difficult at a very young age ngendlela yokuthi namanje angikholwa ukuthi konke sengasibreaker, you know, so that is me. Yeah, sure. That is a very beautiful and clear summary. Would you say upbringing yakho had an influence of your belief in the Lord? It did. Abongile into etshalwa ebuncaneni bakho ngeke uphinde uyisephule. I always say ukuthi noma ungazama kanjani ukukhipha into mayafakwa kuwena nawe usa unaware of yourself. Yabo it's something nawe ongayazi ukuthi location yokuyikhipha kuphi because yafakwa ungazi. So it's something engizalwe nayo. It's not something engiyithole endleleni because of my circumstances and all. So it mean angikwazi ukuyikhipha noma ngifuna. So that's what happened in my life ukuthi ngizalelwe kwi-family enjalo. So I thank the Lord for that. When I posted that I'm going to have a conversation with you and I mentioned that her journey in the Lord, some people questioned your relationship with Christ or you being a child of God. Why do you think that is? Because wonke umuntu uzizwe nelungelo lokuthi abuka umuntu ngehlo lenyama yakhe amchaze ngendlela ingqondo yakhe ekhuluma ngayo, which is okay, you know, but umuntu kaNkulunkulu, so uNkulunkulu sidale sonke masiphumela ngaphandle sizoqhakaza ngendlela ezingafani, but at the end of the day sonke sibaNkulunkulu futhi sibuyela kuNkulunkulu. So kulungile because umuntu ongaziyo kakhulukazi ungazi ngestory sami mhlambe somshado, they didn't get an opportunity to know uThobile mhlambe before ngishade, therefore banama beliefs ahlukahlukene abantu ngemishado esiyishadayo, which is ama choices esiwenzayo esisikhula angenalutho lokwenza nokuthi inkolo yakho emi kanjani. So it's fine and I get it. Nami if umile kwi position osukume kuyona kunendlela na uNkulunkulu ombuka ngayo nomchaza ngayo. Sure. So uma ngabe la umi khona uNkulunkulu mambuka noma umchaza ekutshela ukuthi le akusiyinqubo right, le akusiyindlela right, angeke ube umntwana kaNkulunkulu mawunje, but ngiyamthanda uNkulunkulu because uthi wozani nina nonke, you know, so akaze athi akuzonje yeah. In fact ngabe sonke
msulwa ngaba sikho isidingo nesokuthi umzalwane ashumayele nesokuthi umfundisi kube khona izwi alikhiphayo because ngabe wenzani ushumayeza umuntu oshumayezekile, you understand, so sonke sinamabala ethu, so uNkulunkulu muhle ngothi usithanda sonke ngokulingana. Sure. For yeah, that is profound, by the way. I knew this conversation was going to be so much fun. That is so profound, I must say. And there are, you were introduced to us, like you say. Yeah. You were introduced to us as a South Africa through Thando Nesthembu. Correct. Yes, we're not going to talk about the show here, but you're introduced to us through Uthando Nesthembu. It's part of me. It's a part of you that Yeah. we can never take away. Yeah. I want us to go back a little bit. Okay. When we go back a little bit, I want us to go back to Loya Thobile, ohlangana no Baba Mseleko, Okay. and falls in love no Baba Mseleko, and makes a decision that I'm well aware that this man is married, and I'm well aware ukuthi ngene esithenjini. And then we move quickly kuThobile Makhumalo esihlezi naye studio manje. They do their choices ndisona isilungu sokuyicacisa lento actually asinyanzelanga manje ndithi isilungu andazi ndayawaindi isistressa kangaka. Izigqibo ezathathwa okanye the decisions that were taken by uThobile wayiqala ukuhlangana noBaba uMseleko nezigqibo and the decisions that are made by uThobile wanamhlanje, do you think they would have been the same? Yeah, mfethu, I always say ukuthi ngikholelwa kakhulu with predestination. I don't think there's anything empilweni yami eyenzekile ngephutha. I really believe ukuthi noma ngangazama ukubaleka ngeke ngakuphi yayizongifica because uNkulunkulu make sekile usekile and there's nothing you can do. You can try to run away uyoba njengo Jonah, you know, because uNkulunkulu kusekiwe. Ayikho into engicabanga ukuthi ngiyenzile that was a mistake, and I'm grateful for every path engihambe kuyona kujeni yami mhlambe yomshado, I must say, and I can still choose to marry uBaba uMseleko tomorrow if I have to get married again, as far as ukuthi monogamous marriage or polygamous marriage, because it's the only marriage that I know, it's the only setup that I know. I cannot speak about something engingayazi, so ingakho nakusasa ngingachoose isithembu and one will be like, you'll be crazy, but it's the only setup that I know, unfortunately, and I'm not even longing ukwazi enye setup, you know. I'd rather be single. So asekho isigqibo engibone ngathi ngingashintsha. I will do it all over again. My mind is racing. I know. my heart, a lot is going on in my mind. I have so many questions, and I'm not gonna hold them back because you're right in front of me. I'm not gonna hold them back. You just said right now. I'm saying this because SABC News, we cannot reference to this. I'm saying this because I just watched the latest, the last 2 episodes. And you just said now, if you were given a chance again, I want to be sure that yeah. If you were given a chance again, yeah, to remake the decisions that you've made, yeah, you would still get married esithenjini. Because it wasn't a mistake. You would still get married, yeah, specifically no Baba Mseleko. Yes. Because you have absolutely no regrets. I don't. Abongile, you know, asikwazi ukubalekela into yabo, like I said manqalo ukuthi I don't think khona enye into engangikwazi ukubaleka ngifike kuyona. No matter i-situation injani. Kodwa ngangivele kuyiyona muntu uNkulunkulu angibekele yena ukuthi ngimshade. No, angifuni ukukhuluma nganoma yini omunye umuntu ayicabangayo. Ngizama ukuchaza ukuthi noma bengingafuna ukwenza differently, I believe bengeke kwenzeke because kwakumele ukuthi indlela yami ibe kanje. This is my journey, this is my story. If besingaxoxwanga besingeke sibe khona. So if bengashadanga bengeke kube nje, if bengazange ngishade noMseleko konke lokho othi ukubonile kwi last episode bengeke kube khona. So all what I'm saying is history some that I cannot change, whether sihle noma sibi, but I just cannot change it. I can only rewrite history starting now going forward, but okwenzekile ngemuva, I don't want to lie, bengeke ngikwazi ukushintsha, akubengekho kwi control yami.
ungathi angisho ubuhle nobubi besithembu and then you decide ukuthi you want to take isithembu or not. Okay. Mhlambi lokho engingakwenza not to recommend, because at the end of the day yonke into yenzayo kumele isuke kuwena guys. Ay yabona nje into ukuthi ngibukele kubanibani haven't yazi nje indlela abaphila ngayo, you'll never know guys, izinto zabantu ngeke ukuthi uyazazi. So nje mina ngingasho ukuthi mawungafikelwa umuzwa manje wokuthatha isithembu, phinde engqondweni yakho uyobuza ukuthi why ngifuna ukusithatha. As long as kukhona ama valid reasons ekusithatheni kwakho, go and speak to your wife. Umtshela ukuthi kuno 1 no 2 no 3, ungabi selfish ngokuthi ngoba lezi zinto zifunwa yimina enevumelanani, especially ke abongile wena ukazi umtshela unkosikazi wakho before umthatha ukuthi uzothatha isithembu. So akukho la ngathi khona uzokulala uvuke sewufuna ukuthatha isithembu because kwakuyinto ekwakumele ukubu ukuthi uyayi iyona into oyifunayo. You know, awukwa ziningi kakhulu manje izinto ezi-influence abantu ukuthi bathathe isithembu, and zi-wrong zonke and siyabhidlika sonke because ama-reasons are wrong. Ezinye ezokuthi ngakhula ngihlupheka senginemali manje ngizizwe ngazuthi ngingangcebeleka and imali yami seyiyangikhulumela, umuntu wesifazane that is next to me akasakwazi ukusho okuningi kumina ngoba nginemali uncenge yona, therefore mangifuna ukuba nobabani nomabanibani ngizoba naye, which is something wrong. Awuyazi akwanokuthi kufanele uyenze kanjani, uphushwa ukuthi ama finances asho kanjalo. Ezinye like in my case kuzothiwa no phela I didn't know ngeke ukwazi ukuthi sibe nabantwana, therefore uthi ngithatha isithembu. So ziningi izinto eziyizathu zabantu zokuthi manje balale bavuke bathatha isithembu. Kodwa into engakutshela yona, into ongakazi uyiphuphe uyenza izofaila. Sure, it's powerful. Into ongakazi uphuphe uyenza izofaila. I want us to go a little bit off ramp kancane nje. Okay. Not kakhulu. Before we let you go. Ngicela ukubuza, when you are a great woman, you are a great personality, I can confidently say you are one of the most loved people in this country. Your personality, your authenticity. People may have different views, but you are one of the most loved people in this country, or one of the most loved television personalities. Great businesswoman, you're doing great for yourself, and we see that. Do you feel like that empilweni yakho, ebomini bakho, the ukungabathola abantwana became some way a burden that makes umshado wakho with your husband ube difficult in any way? For the longest time, ngangakholelwa kulokho, because I was feeling like, okay, kusho ukuthi ke peace chomi, you know. This is me, uNkulunkulu yona into ayibonile ifanele ukuthi yenzeke kumina, nani, and sesila, how do I go back? How do I change the situation? I can't even ngingafuna kangakanani. So nayo indaba la seyikhona ke. Umshado yinto yokukhulisa umuzi. Ukukhula komuzi ukuba khona kwabantu. There is no way ukuthi ungabikho kwabantu kunganga-affect emshadweni wakho, because kusho ukuthi umuzi awukhulile. So lokho kume kodwa nje. Yeah. Kuyas-affecta a lot ukuthi you work hard but you don't know ukuthi yazi ngiyasebenza but yazi akekho nje umuntu engathi but I was lucky enough that uNkulunkulu I know ukuthi kuba ngathi ngibalekela iqiniso lokuthi mina like I don't have like my biological children, but uNkulunkulu gave me umntwana engazi ukuthi iplan yakhe yayithini, and I'm always thankful ukuthi angizange ngize ngidecide on taking umntanami ngoba nakho sengazi ukuthi ngizoba nama issues, ngoba mhlambe ngabe kunento yokuthi hayi no wawusufuna ukuzovala isikhala ke kanjani. uNkulunkulu knew, ingako ngithi predestination bafethu angifuni ukuqamba manga, noma ungathanda ngeke uyibalekele and kusohlazi kunjalo. So I have a beautiful daughter uNkulunkulu angibusise ngayo amongst
izingane zami zonke Yeah. okuyizingane zikaMthombeni. Yeah. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngenhlanhla ke lapha ekhaya esithenjini kuvumelekile ukuthi uthi ingane yami le yakwaMakhumalo, Yeah. but ke zonke izingane zethu. It doesn't feel at all. Actually, I get reminded of something engingayikhumbuli sometimes because I feel like I don't have my children. Sure. Awegazi, aphuma esweni sami. Yeah. When I see uMpilo, I just see umntanami. And thanks to Tobile, Mama Mpilo Tobile. Yeah. Thanks to Tobile, owangipha igift engeke ngikwazi ukuyiphiwa umuntu. Sure. And mhlawumbe omunye wezothi mayekhulu uzohamba uzokushiya okuma wakhe uzothi uThobile calls me and says ngiyacela ngizonibona nini bandla. Ayikho nje into efila ngazo uthi hey ke awungilethela umntanami ke. So I really believe uNkulunkulu wayenecebo and besigeke silijike, and ngiyambonga kakhulu ngalokho. Would you say that experience was handled fairly and with honor and with respect by the family, by Umthombeni? Sure. He's also going through stuff. Ekhanda lakhe, enhlizweni yakhe. A loss is a loss for a woman and also for a man, and sonke igrief si thatha ngendlela engafani. Mhlambe sikunaka kakhulu lokho komuntu wesifazane because yena kwenzeka kuyena. Obviously you would say hayi unazo ingane, so surely awuyizinto engizwayo, but eqinisweni angimazi uzwani. So whatever ikhiphayo mhlambe kubuya into akade, because you'll never know, yabo. I'm taking it with grace, as much as it's very painful sometimes. Amazwi aphumayo uyafeel ukuthi okay la engeke engathi akusakhuluma umuntu ke manje oyaziyo lenhlungu engizwayo noma engake ngayizwa, yabo. I think nje i-situation ekwangafanele yenzeke, mhlawumbe ngiyibeke kanjani, yabo. Kunezinto nje ekwangafanele sidlule kuzona because asazifanele sizihandlishe kanjani. Ifana nokufelwa, awazi ukuthi efanele ukuhandlishe kanjani ukufelwa. Sure. So nje i-situation engeke nje ubhale uthi bekufa wenze nje. Unfortunately ilenda kumuntu ke mase yenzeka yonke ke lento oyizwakalisayo mase uyenze ilenda somewhere, and iyamila la isuka ilenda khona. Before we started this conversation, we're wrapping up now, Makhe. We're out of time. Before we started this conversation, for 3-hour interview. Actually, okay, it's not that bad. A colleague of mine, I said, if she had a chance to ask you a question. By the way, when I posted this in the group, one of my colleagues, Usok Damoy, said, please give her a warm hug. And I said, why? Oh, because she needs it. And one of my colleagues, Ubongi, just said now, Uhlaleleni. I think this interview has answered that question. I hope it did. I don't think we need to go there anymore. I think, Kanye, do you need any emphasis on it? No, okay, what's in I think I know exactly what ukhuluma ngani because mhlawumbe umhlaba wonke nawo ukhuluma ngakho. Yeah. Yeah, uhlaleleni nani. Yeah. Yonke into inesikhathi sayo. Okay, wait. Yonke into inesikhathi sayo. Does Angithi uthi ngihlaleleni? Yeah. Ingoba konke kunesikhathi sakho. Does that suggest makunesikhathi where kungamela uhlale ungangahlali? Into engizama ukuyichaza abongile ukuthi if ula manje, it's because you need to be here. Okay. Yeah. So konke kunesikhathi sakho. Kaphansi komthunzi. Yeah, you're very strategic. But I'm being honest. I'm being honest. But I'm not getting. If you're saying, I get that you're getting this kind of side, but are you suggesting that there may be time where you can't stay anymore? Let me put my question straight like that. Ayikho emhlabeni into engekho possible. Konke nje possible. Na ngisho emhlabeni nje. Angithi angifuni ukukhuluma kusasa ngikuquote kuthiwe wena. And it's test yayiyeka ishow angithi. And on the show I did say I'm here. And I'm not going anywhere. Yeah. You understand what I'm saying? But now the question is, ulana uhlobile Makhumalo umseleko. Kwela.
gibela esihlahleni wenzani ukhwelani yeah I Okay. don't know Makwela. what is that is it a word or what is this you said a word is that a word Yeah, makwela, a word makwela. Sikhweleni guys ngisho ukuthi ngisho ukuthi guys ke chafa ke Malale radio, guys. Guys, malale radio. No, she didn't. how you said I must say the first thing that comes into my mind kusho ukuthi siyakhwela This is a gospel show. Siyakhala. ukhwela angisho gibela Yes, yes. Hey. I'm with you. yes Trust me, I'm with you. okay gospel ihlanganaphi because ukhwela like ngikhwela emthini andisho Okay. yayingahlangene and I used to say this and namanje ngisazokusho ngoba uthi asiyeke ishow manje sikhulume ngereality ne Yeah. as much as ishow ireality Yeah. but ngifuna ukuchaza ukuthi for a person ozothi but you just said he lies a lot but at some stage sempilo yethu Yeah. kwakuneqiniso eliningi so the truth yona yangithathayo Nkosi yami and I always say this ukuthi iqiniso lakho which is why sometimes I get so much disappointed when I feel like siyashintsha kulokho engangikwazi because Yeah. kwakuyimbewu eyatshalwa kumina yamila ukuthi Sure. si honest so iqiniso lokuthi here is a man coming to you persuading you like for years uphinde like wanyamalalo akuphinde waqhamuka lo bhuti usakhuluma indaba efanayo at some point I wasn't even believing ukuthi uqinisile like I was like hey bo lo bhuti and it got to a point whereby I was like okay I think manje I'm ready but he wasn't like ngangamthathi serious yabona mangabe into uyibukela kude because it's not into ebengiyifuna so it's something that came to me iqiniso lokuthi and then I'm married and he already had his tempo ngaleso sikhathi mhlambe that's another thing abantu abangayi understand ukuthi when they insult us and say nashada nendoda eshadile no ngashada nendoda esithembu he was already having like multiple wives so akuzange kube yinto entsha ukuthi mina ngisukela indoda eshadile mhlambe disturbing umshado womuntu in some kind of way no this man came to me iclear isoba iliphuza utshwala yathi ngiyindoda yesithembu and ngikhulisa umuzi wakithi I see something in you and I want you to be part of this family of course akuningi ngakubuza but one thing eyangithatha kakhulu is him saying I love my wives and there's absolutely nothing wrong with them. I'm not approaching you because they are lacking something. I'm approaching you because I see something that I need. Kuwena ukuthi umuzi wakithi uwakhe uqine ukhule, you know. So again umuntu oqamba amanga. So one question enkulu umuntu athi hayi wasukela umuntu no. Namanje I'm happy because the show isaqhubeka there are things esazo unpack ukuthi one of the things kwakuwukuthi emshadweni wami uqala ngishada on my day of umshado I mentioned it even the pastor wengishadisa was aware even umuntu wekhulumela umndeni mentioned it whether it's true or not I'm simply giving you what was given to me ukuthi amanga noma iqiniso but that what was presented kimina at the time meaning akekho umuntu osukelile umuntu sonke akekho shade nendoda yomuntu sonke sizeke oshada indoda yesithembu so yilokho kwenzeka ingakho ngingakubuki njengento mhlambe ephambanayo because he was honest from there I think nami ngingareacta the very same way everyone is reacting abantu abayinganxanye bengemanzi there are those abafila ubuhlungu kunalabo aba too invested you know ekutheni ngithanda abantu banengamthandi abangeke bezwe noma ngabe kuthiwa kwenzakalani you know kukhona laba abathanda ukuyibuka
from an honest point of view, you know, ukuthi no mina ngizokhuluma ngizofila ngizoreacta kulokho engikubonayo anginandaba ukuthi ubani ngiyamthanda ngimthandi unjani njani njani. Yeah. I think it's only fair ukuthi ama reactions abantu abe the way engakhona, and it's okay, and I'm really grateful for uthando that people are showing to myself, to the show, to the whole entire family yakwamseleko, and it is real after all. It's unfortunate ukuthi you watch the show after almost a year yokushuta, and you are like you are made to relive, you know, a lot of things obese udlulile sometimes nakuzona, but now you have to relive those things. Iyona phathi kuphela engicabanga ukuthi inzima kunayo yonke into ekhona, you know, because so kwesinye space and now you are dragged back to a dark moment of your life, and one will be like, no, she's acting, I saw her just now, she's fine, you know. That crying emotional makhumalo is no man, they're just acting for, you know, numbers. So iqiniso abantu abangake baze bal understand ke lelo. So yeah, I mean guys, it's fine, it's real. Sure. That's what I think. If there's one thing engihleze ngifuna ukuyicacisa ukuthi it is real. Unscripted. If there's one reality show that I know that is unscripted, Ileya. I remember Max Oqala ishow when sasichazelwa nge-TV sibasemzumba sasilutho nge-TV. Okay, senpresentile siyayithanda fine, but kudayisa drama, you know, indaba yokuthi nje ucabanga ukuthi uzoba uhola ayidayisa. I remember ukuthi uMthombeni said siyi-drama. The fact that nje impilo yethu nje iyona drama, we won't add ngeke size sikhiphe lutho futhi, we are just going to be ourselves, and that what we did, or that what I did. I don't know about someone else. Abanye abantu they are influenced endleleni mhlambe by ukuthi social media ithini, engathi nami manje abantu abasangithandisisi kahle ukuthi ngimuve kancane eqinisweni lami. So I'm one person or meqinisweni because I believe ukuthi ngempela it shall set you free, and awubi nestress sokulokwane ulikhumbula yabo. Iqiniso right gokuthi noma ungangivusa ngilele ngizokutshela same story, but if kukuthi ngiyalikhanda lizogcina nami lingibalekele ekhanda ngikhohle ukuthi kwakwenzekeni. So iyona into engayichoose ukuthi no matter who says what, abongile uzizwa kanjani noma kukwenze wazizwa kanjani, nakusasa kuzobe kusayilona. Yabo. Sure. So I iyona into engayichoose. So one of my colleagues, Ubongi, just said now uhlaleleni. I think this interview has answered that question. I hope it did. I don't think we need to go there anymore. I think Kanye, do you need any emphasis on it? No, okay, what's in I think I know exactly what ukhuluma ngani, because mhlawumbe umhlaba wonke nawo ukhuluma ngakho. Yeah. Uhlaleleni nani. Yeah. Yonke into inesikhathi sayo. Okay, wait. Yonke into inesikhathi sayo. Does Angithi uthi ngihlaleleni? Yeah. Ingoba konke kunesikhathi sakho. Does that suggest makunesikhathi where kungamela uhlale ungangahlali? Into engizama ukuyichaza abongile ukuthi if ula manje, it's because you need to be here. Okay. Yeah. So konke kunesikhathi sakho. Kaphansi komthunzi. Yeah, very strategic. But I'm being honest. I'm being honest. But I'm not getting. If you're saying, I get that you're getting this kind of side, but are you suggesting that there may be time where you can't stay anymore? Let me put my question straight like that. Ayikho emhlabeni into engekho possible. Konke nje possible. Na ngisho emhlabeni nje. Angithi angifuni ukukhuluma kusasa ngikuquote kuthiwe wena. You know, and it's siyayiyeka show angithi. And on the show I did say I'm here. And I'm not going anywhere. Yeah. You understand what I'm saying? But now the question is, ulana uhlaleleni. Okay. So konke kunesikhathi. My sister, let's play a game. Masiva, we're out of time. 8 minutes before bedtime. Let's play a game. Ne? I'm mentioning a name you don't think. You tell me the first thing that pops into your mind. Okay. I'll mention one word. You tell me what pops into your mind. Ne?
Are you ready? Let's go. Ayanda. Gospel music. Radio. Thobile Makhumalo Mseleko. Khwela. Ukugibela esihlahleni wenzani? Ukhwelani? Yeah. Okay. I don't know. Makhwela. What is that? Is it a word or what is this? You said a word. Is that a word? Yeah, makhwela, a word makhwela. Sikhweleni guys, ngisho ukuthi. Ngisho ukuthi guys ke chafa ke. Malale radio guys. Guys, malale radio. No, she didn't. How you said I must say the first thing that comes into my mind. Kusho ukuthi siyakhwela. This is a gospel show. Siyakha la. Angisho gibela. Yes. Hey. I'm with you. Yes. Trust me, I'm with you. Okay, gospel ihlanganaphi? Because ukhwela like ngikhwela emthini and yisho Okay, thank you so much for your time. You're welcome. Thank you so much for being honest with us. Really I know you don't take interviews. Thank you, good to be South Africa yonke. You only said you're gonna come to Isingwe Sezulu. Oh my word. What an honor. Actually, I just got a message. I had to do this. Shame. Abongile yazini. It's my friend, like you came to my show. Yeah. That was one of the reasons I'm like, yo, Kosabu Abongile. Why Kosabi Angsai Wishoyak? That's one. Two, yeah. I think I just needed to breathe. Wow. You know, like wow. this is my way of breathing, because when you're like behind the scenes, no one knows what is happening. Yeah. Are you okay? Isho ithatha over. Then abantu bengena isho ukuthi uyaphila, so kahle le confirmation ukuthi I'm alive, I'm good. God is still good. Yeah. Sure. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Makhumalo's interview is making rounds lapha etingondleni tokuxhumana, and people really love how she handled the interview. Nangalesi khani bambuta ngamakhwela azange nje afuneka entertain kakhulu, like she was just saying ukuthi yini khwela, like what are you talking about? So basically like she didn't want to entertain or talk about her kasana, and people are saying ukuthi i-interview bekumele ngabe ebonile futhi nalapho ukuthi no man akafuni ukukhuluma ngale nto avela aphume kuyo. So abantu abaningi bayithandzile interview yakhe and how she handled the interview. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.